Sanibonani ke namukani kanibingelelo ehlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV 1. Bakwethu, uma uqala ukungena kwi-channel lethu, sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungakhohlwa phela ukushare link yethu ukuze sindlondlobale njalo. Bathi-ke udaba esiluthola bakwethu la, sithola udaba likaShumbela Imboxo, mfana kaFutsek mantombazane, kanti umfoka Sompisi lowo. La siphethe umsebenzi wakho omuhle kakhulu ke bakwethu, Amaciko Endalo. Sithi isihloko ngimanxeba zinkulumo, kanti ke bakwethu ingoma ezitholakalayo la ziwu-12 ngaphakathi. Kanti ke bakwethu unombolo 1 wethu esimtholayo la uthi ukufa, kanti unumber 2 uthi eGoli kunzima, unumber 3 uthi wemngani wami, unumber 4 uthi ngizidlela imali yami, lapho efisharishe khona inkunzi edulayo, kanti unumber 5 uthi umkami uyakhuluma, unumber 6 uthi ngimanxebanxeba zinkulumo, featuring inkunzi edulayo, number 7 uthi ngikunika imali unginika uthando, number 8 ithi into enjani ivukane, kanti ke masidlulela number 9 uthi ingubo endala, nombolo 10 ithi ungabalaleli abantu ft abanikazi, kanti number 11 bakwethu uthi ningadlile ekhaya ft inkunzi ejulayo and abanikazi, kanti nombolo 12 uthi ubukisa ngami lona. Okunye bakwethu la esikutholayo, uthi-ke ucela ukuthi nimbheke enkundleni zokuxhumana. Bakwethu, uyatholakala kuFacebook uthi Shumbela Imboxo, kanti ku-Instagram nakhona uthi Shumbela Imboxo, naku-Twitter uthi @ShumbelaImboxo. Ku-WhatsApp-ke inombolo yakhona ithi 066 324 8851, inombolo ithi 066 324 8851. Kanti-ke kuyo le nombolo bakwethu uyakhona ukubathola kuma-calls, uphinde futhi ubathole naku-WhatsApp uma ufuna ukubamema emcimbini wakho. Kanti-ke ingoma zabo bakwethu ziyatholakala kuwo wonke ama-digital stores. Bathi-ke bakwethu, Amaciko Endalo, i-CD iyatholakala ngo-60 rand. Bakwethu, inombolo abazishiyile la ukwazi ukuthola khona i-CD, eyokuqala inombolo kaMchunu ithi 068 01 3666, kanti-ke kaMpongose bakwethu ithi 076 502 9999 ekugcineni, kanti-ke kaNdlovu ithi 078 516 7221, kanti-ke ekaMasaladi ithi 079 540489, kanti-ke ekaSikole Sosaziwayo ithi 064 971 2 337, kanti-ke ekaMayara onento zakhe ithi 076 10 74 70, kanti-ke eka-Kway entsha ithi 066 101 311, kanti no-3 ekugcineni. Kanti-ke bakwethu bathi please place your order, ungaze uphuthelwe bakwethu ubumnandi bengoma. Ashile Durban. Ngizidlela imali yami.